bahlali akwandele bani akujwayelekile ukuthi uzobona i-celebrity elithela phumelela likhona ubuyele emumva liyotshela lo elibonele kuyena lafunda kuyena yonke into nokuthi libe nokuzithemba elibukele kuyena liphindele kuyena liyombonga hayi awungizwele kahle awume ngize nazo. Kuyabongeka kuphinde kujabulise futhi mozobona omunye naye othe waba ngumculi esimazi ngokuthi uMakhadzi ezithatha ithuba lakhe naye ebonga kuCassper ukuthi izinga akulona manje ubukele kuyena konke akwenzayo. Singaba yini-ke ngaphandle kokuthi empilweni kumele ufunde ukuzehlisa umbonge omunye umuntu. uMakhadzi-ke uthe wathatha ithuba wangena kwi-social media kaCassper wamtshela ukuthi uyabonga ngendlela amsiza ngayo ube-inspire uyena umuntu owemkhuthaza uyena umuntu abebukela kuyena nakuba useze waba kulezinga akulona manje ubethanda i-energy yakhe ubethanda indlela adansa ngayo indlela azizwa ngayo nokuthi into yakho mongabe uyenza uyithemba uyithanda iyaphumelela. Sibonge ukuthi basakhona abacula bakhona ukuthi bazehlise kwabanye babatshele ngendlela abafila ngayo ngendlela abangakhona nabo. So-ke uMakhadzi-ke uthe wathatha lolo thuba njeba nje engekho elenentabeni zaseCanada wabekhuluma naye-ke uCassper Nyovest ukuthi njengoba elale khona manje kuleli zinga akulona manje konke ubukele kuyena. Nina nithini-ke bahlali niyayivuma le ukuthi konke akwenzayo uMakhadzi ubukele kuyena? Mina ngibone ngathi uqinisile ngoba vele ijive yabo idance yabo ithi ayifane exactly ngoba banomfutho uyabona ukuthi lo muntu lento ayenzayo uyayizwa uyayifila ngaphakathi. So kushuthi vele uMakhadzi ngaphambi kokuba aqale ukungena ku-industry bese vele ebukelile kuyena wayifigure out yonke into ukuthi okay uziye naye uzoyithatha ngezinga lakhe ngale ndlela. Hayi-ke kuyabongeka webahlali ukuthi abaculi basakhona abazehlisayo ngale ndlela. Ngizocela kuba-ke enicommente nani nisho ukuthi kahle kahle le ndaba nina niyibona kanjani ingampela uMakhadzi ubukele kuyena vele uNyovest njeba uyasho phela ukuthi khona naleli culo lakhe uNyovest abekade licula uCassper Nyovest abelisho naye kuCassper uze nje wambongela mpela-ke naye kuMakhadzi washo ukuthi akaqhubekele phambili kushuthi naye wase wamsendela ivideo embonisa le ndlela kwagcwele ngayo naye ese-stadium edansela ingoma ethi Monate Polane. So uyambonisa ukuthi wedansa kanjani enza izitayela ezingafani yabo nje indlela phela avele adansa ngayo uCassper. So sibongeke ukuthi hayi abaculi basanako ukuthi baconnecte baxoxe kube kuhle hayi ukuthi kuhlale nje kwaba nje nebeef kuyaqatshwa nomunye udonsela omunye lena. Sibonge njalo ke hayi ke bahlali ke ngicela nenze njalo ke nami ke niphinde futhi nisubscribe ni like ni follow nami ngizole nginilethela nje ingoma ngizole nginilethela nje indaba engiyitholayo sifollowane kuhle kwethu phazi egwayini ngiyanithanda ule.